Buye wati lumtangala. Seku shumtangala. Buye wati lumtangala. Oh, Pachichi. Oh, naku mthakathi osezweni. Uthini? Ngithi mthakathi. Ngizokushaya wedlozi. Ngizokugcoba dlozi yazi. Ngizokusakaza. Uthela ngisanile. Ngisayibambile ngisathe. Nasikhokwani singijwayela yabona ukuthi ngicwamile. Ngithi mthakathi. Uhlangana naphi nawe ungenaphi nami? Ungenaphi? Ngisubuso uqala. Ngisubuso nesikhokwani. Sheksobuso. Shipho singobuso. Shipho. Ngisayibekile mina. Yini lento lena? Yini lena? Lishasa thini mina. Ngizogcoba wedlozi ngikhilise. Ngizogcoba wedlozi. Uzobona. Hamba wedlozi ephilayo. Nawe idlozi mkhulu. Nawe idlozi. Uba idlozi wena siswa bafeni. Indaba zakho.